Siyabingelela muzi kaNkulunkulu ntambama, siyabingelela eSiyoni, siyabingelela zingane zikaNkulunkulu makoti wewundlu egameni lika Jesu Kristu Inkosi yethu. Siyabingelela Moya Oyingcwele, the Trinity of God, uNkulunkulu Uyise, uNdodana Moya Oyingcwele. Siyabingelela egameni lika Jesu esikhona lantambama, sizosho njalo ukuthi sawubona uNkulunkulu, yithi laba sesizothi wathalala ebukhoneni bakho egameni lika Jesu Kristu Inkosi yethu. Ngiyafisa nje kubingelela my spiritual dad, senior pastor uMG Nyembe benomama. Siyabonga uNkulunkulu ngabo egameni lika Jesu. Ibandla iHealthstone Ministry uNkulunkulu angibeke kulo ensimini yokuvangela, igama nginguNjabulo wakwambatha. Bengifisa nje namhlanje lesikhulume ngezinto ezincanyana kwelihle igama lika Jesu Kristu. Sizokhuluma ngamaverse nje amafishane bese siyathandaza. Genesis chapter number 1 verse 27, Revelation chapter 4 verse 4, bese sikhuluma ngoRevelation chapter 20 verse 12 ukuya ku15. Now mawufunda uGenesis chapter 1 verse 27, sithola uNkulunkulu ba neconversation necabinet lakhe. Ngakhohlwa, there are 4 government, ama-scholars azongizwa kahle, there are 4 government existayo masikhuluma ngokweBhayibheli lesivezela 4 wama-government. And remember ukuthi u4 inamba yomhlaba. Now Genesis 1 verse 27, uNkulunkulu simthola uyakhuluma, akuveli kahle ukuthi ubani uNkulunkulu akhuluma naye. Leli uNkulunkulu wathi kusho ukuthi kwakunako kunesithangami esaba khona mhlazana uNkulunkulu decides ukuthi akenze umuntu njengomfanekiso wakhe. Amen. Now mawufika kuRevelation chapter number 4, bengithanda ke ukuthi silifundeke leli ngoba ila kuvela khona from verse 4 uthi nesihlalo sobukhosi sihaqwe izihlalo zobukhosi eyingamashumi 24. Okay, la umpostoli mayesinikeza ipicture, usinikeza ipicture ye boardroom yasezulwini. Kusho ukuthi kune throne, kunesihlalo sobukhosi, bese ke phambi kwesihlalo sobukhosi kube nezihlalo. Kusho ukuthi there are 24 wezihlalo, amashumi 24 wezihlalo zobukhosi ezikhona. Phezu kwale zihlalo nawuqhubeka nale verse lithi kunezidalwa, niyozithi kusho mina ke nawuqhubeka nalo lithi naphezu kwezihlalo zobukhosi, Revelation 4 verse 4, kwakuhleza amalunga angamashumi 24 embethe ingubo ezimhlophe ezinemiqhele egolide emakhanda. Angithi uyabona ke ukuthi kusho ukuthi phambi kweNkulunkulu ngapha nendodana yakhe ngapha noMoya Oyingcwele ngapha, bese ke phambi kwesihlalo bese kuba khona the 24 elders akhona noma izidalwa ezihleli phambi kwesihlalo la. Mawuya ku chapter number 20 ufunda from ku verse 12 uya ku 15, ila khona kuyovulwa khona incwadi. Mase kudlulile but ngifuna ukuveza igovernment enkulu kunabo government bonke, the first government, the ever ruling government, oku government number 1. Now government number 1 uNkulunkulu. Genesis sibonile sivezela, na uhamba neNew Testament uyabona la simbulelwa khona ukuthi uyonikela ngendodana yakhe ezelwe yodwa, chapter 3 ngale verse 15 ukuthi uNkulunkulu walithanda izwe kangaka wase wanikela ngendodana yakhe ezelwe yodwa. Okay, kusho ukuthi kule government khona nendodana. Kusho ukuthi uNkulunkulu akanikeli ngezidalwa kodwa ukhipha endodaneni ezelwe yodwa, yona anikela ngayo ekuJesu Kristu Inkosi. Kusho ukuthi uNkulunkulu kube uJesu bese kuba uMoya Oyingcwele. Phambi kwabo ngikunika nje ipicture yeParliament lasezulwini. Phambi kwabo there are 24 elders akhona
lithi iBhayibheli kuhleli phezulu kwalezo zihlalo kuhleli izidalwa phezulu kwalezo zidalwa yona government number 1. ake sichaze ke lokhu uzokuzwa kahle bese siyathandaza. Now kwake kwaba khona isikhathi sikaNkulunkulu njengoba besibona besifunda kuGenesis ukuthi uNkulunkulu wamkhanda umuntu ngesandla sakhe, wangagcina lapho wamentorisha umuntu ehamba naye uNkulunkulu umuntu noma umuntu ona. Siyabona from chapter 3 Genesis umuntu uyaphuma kuNkulunkulu noma kuba naloko kuphuka kwesivumelwano. uNkulunkulu siyayazi le ndaba, ungadli wena lo uyadla la, nayisedlile uNkulunkulu uyafika ntambama ngowesifazane, Adam ukuphi, ucashile ke le ndoda, nayicasha uNkulunkulu ubuza udlile yini, na ubuza la ngithe ungadli khona, usethi le ndoda lo wesifazane unginikile, but uNkulunkulu akaphelelwanga ivalue lapho. The government number 1 ayiphelelwanga amandla lapho, ayigive uphanga lapho, yahamba nomuntu yafika kumahubo kumaPsalms, seza uDavid ethi yini uNkulunkulu umuntu umthande kangaka, noma esonile umuntu kodwa yini ekwenza uNkulunkulu umuntu umkhonza umthande kangaka ngalendlela. Hawu waqhubeka no government uNkulunkulu waze wayofika kuMalaki. Mayefika kuMalaki wathi uNkulunkulu, yes, my time has to stop. Ake ngilethe umuntu ngoba nobubi babantu babuningi konakala kakhulu. Kwafika isikhathi sesika Jesu sendodana from Matthew chapter 1 verse 1 ukuhamba kuyofika kuJohane 21 verse 25 in the last chapter of John. Kwakuyi era kaJesu leyo, naye eqeda nayo uJesu ukhuluma into eyodwa, nginishiya nomoya ingcwele. Uyayibona ke lento ukuthi kusho ukuthi the governor yasezulwini kwaqala the Trinity qala, kwaba uNkulunkulu yise wakhombisa ileadership uNkulunkulu ukuthi kuhanjwa kanje, wemuntu ngikunika lokhu ukuthi uphile uhambe ngalokhu. noJesu wathi angizange ukuzochitha lokho kusho ubaba, ukwenziwa umoya ingcwele bekulula kakhulu, uyonifundisa. He is the teacher, he will give you instructions, guide you, uyonifundisa eniholele kulo lonke. Mhlambe mina Jesu ngenxa ukuthi bengibuye ngizwelane nani ngokwenyama, ngoba phela wambatha inyama naye, wazela wakhathala naye uJesu, wangena enyameni kwi-avrol eyinyama. So bekabuya zwelane nathi kuneqiniso elinye lingazange lifike kahle kithi. Sikithola lokho mayisethi uJesu umoya ingcwele enginishiya naye uyoniholela kulo lonke iqiniso. Now sakufike leso sikhathi ke sikamoya ingcwele la khona ibandla noma kodwa ukudla ehamba ngokukamoya ingcwele. Asimeke lapho kwenziwa njani ngalo 24, yindaba wona akukhulunywa ngawo lo 24 elders okuthiwa uhlele esihlalweni zabo. 24 weyidalwa zikhona nabo baphambi kwesihlalo, yini role yabo, akukhulunywa ngabo. Ake siphendule lokho bese siyathandaza. Bamba ke emhlabeni si operate nga 24 hours. Njengoba nje ezulwini uNkulunkulu into yakhe ine-order bazalwane. Njengoba ezulwini uNkulunkulu abeka the 24 elders noma beka izidalwa ezingama-24, nasemhlabeni wabeka ama-hour awu-24 ukuthi lento ibalance. Why kuna 24 wama-elder? Sondela uma ngabe sihlangana enkonzweni ku-11 kunesidalwa esodwa esimile ngaleso sikhathi. Yes, umoya ingcwele ukhona ukuthi abaholele kulo lonke iqiniso, kodwa isidalwa sikhona sona ngehora. Ngamanye amagama isidalwa ngasinye sinehora laso. Sikhona isidalwa sango-6 ntambama, kukhona sango-12 ebusuku, la khona unjabulo engasekho khona, la khona umfundisi wakho engekho khona, unezinto ezikhalisayo, unezinto ofuna ukuyiceba kuNkulunkulu, kukhona ozokhongoza nje
obuya besiviko sakho athi uDavide wena uyihawu lami empini uyisihlangu sami impela ungumpheme usho ukuthi uDavide wayibona lento ukuthi ihora nehora uNkulunkulu uyadunyiswa nje ngokukuhle kumnandi sibona ama battles awalwile uDavide kodwa enqoba. Now the 24 elders zimele lokho nje. Now the first government number 1 ume kanjalo bazalwane. Lo 24 lo umele ukuthi noma ngaba ngekho umfundisi wakho, noma ngaba ngekho umprofeti, noma ngabe alikho ibishop at that time, ngo1 ebusuku ugijima izinto phezulu kwezindlu, kusuke kunesidalo esilinde wena ukuthi usukume uthi bayede ngiyakhala kuNkulunkulu wempi. Bese elder iphenduke lento lomdumisa ngayo uNkulunkulu. If umbona uNkulunkulu angummeli wakho, isidalwa same time sivele sibe ummeli wakho. Mawumbona ukuthi uNkulunkulu uyiprovider ngo8 ebusuku isidalwa sivele siphenduke sibe ilento wena oyifunayo at that time. Umsebenzi walezidalwa okungakhulunywa ngazo kangale eBhayibhelini yiloko nje. So sesizothandaza nje ngiyafisa ukuthi nanoma ngabe yini esihluphayo siyawubona umoya we-coronavirus okhona manje, but yazi ukuthi ihora nehora kukhona olinda imikhuleko yethu, kukhona olinde sikhulume. Wakwasho njalo uDavide ngelinye ilanga wathi kaze sinjani, Isaiah wathi kaze esinjani lesizwe esiyophila noNkulunkulu engaphakathi kwethu. Nawufunda uchapter 19 lithi uNkulunkulu lithi imizimba yethu imention kaNkulunkulu, siphila sithwele uNkulunkulu ngaphakathi kwethu. Bamba ngenkathi kuyisikhathi sikaNkulunkulu abantu bebangakwazi ukumthwala uNkulunkulu. Siyakubona lokho kuMoses mhlazane eyohlangana noNkulunkulu akakwazanga ukungena ephile naye ngaphakathi, wancamela ukwehlela kuyimvelo yakhe ehlele esihlahleni ebonakale khona. Alibonke kamele kuhanjwa noNkulunkulu kodwa ehlala emphongolweni kunomphongolo wayehlala khona, wayengakwazi ukuhlala kumuntu. Kodwa siyambona uIsaiah ethi kazi esinjani lesiyosizwe esiyophila noNkulunkulu waso. Now ngakhohlwa ukuthi ugovernment number 1 ucomplete uyedwa and akunama elections lapho uNkulunkulu ihead uJesu umoya ingcwele ama-elder. That is the complete pattern ye-government structure, complete structure ye-government number 1. And bamba zonke izinto ezikuhluphayo zilethe kuye. Kunesidalwa esikhona ezingishumayela nje manje ngaleli hora. Uphakathi kwami uyena ongifidayo othi banika abantwana baNkulunkulu bayokuzwa lokhu. Ungengaba namhlanje kodwa wothi uyena futhi osikhumbuzayo izinto ekumele sizisho phambi kwabantwana benkosi. Manje ngiyacela nawe sihlobo sami sesithandaza nje ntambama, izwi lenkosi liyasifundisa ukuthi ugovernment ongaphezulu kwabo government wonke. Ngiyamthanda iRevelation naye simbulela esivezela ukuthi kuyodlula yonke into nesithokozisayo bese kuyokuma umbuso kaNkulunkulu. Ithi kuyodlula konke kodwa izwi likaNkulunkulu limile. The government number 1 umile inguna phakade. Next time masihlangana sizokhuluma ngawo wonke lama government ukuthi ke ahamba kanjani. Kodwa nje singakhohlwa ukusebenzisa wonke lama kherubhi, singahuqi ubuthongo, singalali. Isikhathi sokukhuleka lesi isikhathi sokuthandaza, isikhathi sokukhala, siye kuNkulunkulu siyokhala. Kubalekile kakhulu bazalwane ukuthi inyembezi zethu izidalwa zikwazi ukuthi zifike zikhongozele, inyembezi zethu zikhulume phambi kaNkulunkulu. Indaba igovernment ukube wangena kwamkela uJesu njengenkosi nomsindisi, igovernment iba active ngaphakathi kuwe. Yona singakhohlwa konke lama government akhona emhlabeni
kubalulekile kakhulu ukuthi singakhohlwa isihlobo sami lapho ekhaya wabamba njengoba enjalo uNkulunkulu akusise ukusho kwakhe manje ake siyele emthandazweni singakhohlwa government eyobusa kuze kube nginaphakade. Thank you Moya Ngcwele, siyabonga entambama egameni kaJesu impela isinkwa sakho baba sifani nesinkwa esibolayo. Uthe wena ezwini lakho ma odla wena usedle ukuphila okuphakade. Ntambama we are here Moya Ngcwele ukuzofunda ngawo wonke ama-government, sazi ukuthi noma lo siphetho khona obusayo ephambana nezwi lakho kodwa wena umile Nkulunkulu ingunaphakade. Thank you Moya Ngcwele for the opportunity yosipha yona yokuzokuma endlini yakho ngoKristu Jesu inkosi yethu. Amen and amen.